Eminyakeni edlule kwesakabuyela obuka uSipho ukhule kuyena yedwa ingane ekhaya kube ekhuliswa uma wakhe as a single parent. Ebengasithandi isikole kunalokho ebethanda imfuyo kunokulondoloza ikusasa lakhe. At the age of 19 uSipho ukwaqashwa esinye isiqhuma sendawo sasinomhlambo omkhulu weinkomo ukuba abe umelusi wakhona. uSipho wakujabulela lokho futhi wayilusa lezi inkomo isikhathi eside baze bamthatha njengomunye wamadodana akhona. Ngelinye ilanga sekuntambama uSipho ebuya kuyolusa ke wabuka ama-movie kwi-laptop nomfana kabasi wakhe babuka inqwaba yama-movies baze baphetha ngenye i-documentary eyayibizwa ngokuthiwa I Sold My Soul to the Devil. Le documentary yayinenye insizwa eyayibizwa ngokuthiwa uRobert Johnson. uRobert Johnson wayedabuka ngapha ezweni laseMelika eMississippi, Texas, ekhuliswa uma wakhe ngoba ubaba wakhe wanyamalala that day ayodedwa. Ekukhuleni kwakhe uRobert Johnson wayenephupho lokuba umculi weblues osicebulayo isiginci ngoba ngisho nasesikoleni esenza amabanga aphansi bekuthi makufundwa ephazamise ngesiginci sakhe. So one day ke bamnika ithuba lokuthi eperform esikoleni kodwa wavele wabhimba ibhadi. Esikoleni bamhleka okubalwa ngisho umngani wakhe owayengawuthandi lo mculo kodwa uRobert Johnson ayizange lonto imqeda amandla. Njengoba nje kuqhubeka isikhathi uRobert Johnson uke wahamba wayoperforma kwenye indawo yezicuthe ebizwa ngokuthiwa Sun House nakhona bafike bamhleka. Ngobunye ubusuku nje lelo okwaphupha enye indoda engenamehla imtshela ukuthi akeze eyintatha kusa kuyo empambanweni zomgwaqo ephatha imali emhlophe, impepho kanye nesithombe sakhe. Waqala waliziba leli phupho laya ngokuya lokho elifika waze wagcina waze wayi-attenda lento wayempambanweni zomgwaqo. Nangempela uRobert Johnson eyintatha waphatha le material wayitshelwe yona yile ndoda ephushini. Wathi efika kwi-crossroad wagubhela lezi zinto. Uthe esagqiba wezomuntu omthintayo nesiphepho somoya wabona indoda eyayinomzimba womuntu kodwa inekhanda lenja. Yathi kuye, ngikuzwile ukuhlupheka kwakho, hamba uyoculela abantu kodwa ngikunika iminyaka eyi10 yobungqabavu. Ngonyaka owugcina uyozwa icilongo likhaliswa kwenja. Le ndoda yanyamalala wabaleka uRobert ngoba wayithukile engalazi nanokuthi lelizwe liqhamukaphi kodwa wayenethemba lokuthi iphupho lakhe lifezekile. uRobert uke wanyamalala endaweni izinyanga. Umngane wakhe wayazi nje ukuthi uyocinga ubaba wakhe kodwa umphakathi wawuyitshela ukuthi ubalekile njengoba eyinhlekisa engakwazi ukushaya isiginci. So ngobunye ubusuku uRobert uwangena eSun House lapho khona okwakuhlangene khona abaculi, washaya isiginci wacula kamnandi kwamangala wonke umuntu njengoba bebemazi ukuthi uyahluleka ukushaya isiginci kodwa banotice into estrange ngaye ukuthi ngaso sonke isikhathi mecula uncoma amagalelo kaSathane ukuthi umbeke phezulu. Njengoba nje wayelokho ebuyela ezoperform eSun House kuno producer owamrecognize owayene record label ebizwa ngokuthiwa iThe State. Lo producer wamsayina futhi waqopha inqwaba yengoma kule record label yakhe. Kule record company waqopha inqwaba yezingoma ezazidla ubhedu okubalwa khona ingoma eyayithi Me and the Devil Blues neCrossroad lapho khona wayencoma uSathane ngokumnika ithalente njengoba esephezulu kangaka empilweni. Leyo album yayinengoma ezazu29. uRobert lafezeka iphupho lakhe futhi wabona ukuthi yonke into ayifisa useyitholile. But after 10 years ke bamthola eshonile kwiCrossroad duze nomfula ogelezayo. Ngaleso sikhathi wayeneminyaka nje eyayi27. uSipho wayithanda kakhulu le documentary wafikelwa ukuthi ingayishintsha impilo yakhe. Wancenga umngane wakhe ukuthi abayenze lento kodwa umngane wakhe wambuza ukuthi usibonile yini isixwayiso ekupheleni kwale documentary ukuthi lento ungayizami ngisho nasekhaya. Kodwa uSipho waphikelela wathi yena uzoyenza lento. Ngobunye ubusuku uke wahamba wayempambanweni zomgwaqo wahamba wakugubhela le material lena ewimali ewu4 emhlophe kanye nensonto nesithombe sakhe. Wafaka futhi nempepho njengoba wayeyibonile lento kule documentary. Uthe nje usayigubhela lezi zinto lezi kwavele kwaqhamuka umoya oyisivunguvungu onamandla. Uthe nje makuthula lo moya wezwa izwi lokuthi uzokumela yini ukukhokha ngempilo yakhe. Kodwa wathi uSipho engenza noma ngabe yini ukuze ephumelele kuloko. Wachaza ukuthi yena ufuna ukuba nomhlambi weinkomo ecebe kunawo wonke umuntu osendaweni. Kodwa lelizwi leli laphinde lathi inani lalokho iminyaka yakho. Wathi uSipho engenza noma ngabe yini uyakufuna lokho. Lelizwi laphinde lathi uSipho akahambe eyijabulisa futhi ecebe ngaleminyaka lena eyi10. Lathi nje lithula lelizwi uSipho
wabaleka. uSipho uke wahlala iy'nsuku njengoba iqhubeka elusa lezi iy'nkomo zabasu wakhe wangawubona umehluko. Kuke kwaphela inyanga yonke uSipho engawuboni umehluko futhi impilo yakhe ingaqhubekeli phambili, kuwukuthi nje ulusa lezi iy'nkomo kuphela. Kuthe ngelinye ilanga ebuye ukuyolusa, wathi ubasu wakhe ufuna ukukhuluma naye. uSipho wathuka kakhulu ngoba wayengazi ukuthi ubasu wakhe wayeyimbizele eceleni. Bahlala phansi ethukile uSipho bakhuluma. Ubasu wakhe wathi uzomnika ithole ngoba uyambonga ukuthi uselusa iy'nkomo isikhathi eside akaze futhi zize yilahleke. Uyambonga ngomsebenzi wakhe omuhle awenzile. Kodwa uSipho wajabula kakhulu, wajabulela nje ukuba nethole njengoba wayefisa ukuba ney'nkomo. uSipho waqhubeka elusa iy'nkomo ey'hlanganisa kanye naleli thole lakhe. Bekujabulela ukulusa futhi ejabula nokuthi usenenkomo since wayekade efisa ukuba ney'nkomo ngaphambilini. Kwathi nje ngelinye ilanga elusile wamelwa yenye imoto yomunye ubaba owayeyisiqumama endaweni. Wathi lo baba lona ufuna leli thole leli, wanqaba nalo uSipho wathi ngeke ezekwazi ngoba inkomo yakhe yokuqala. Kodwa lo baba uke wathi uzomnika iy'nkomo eziwu-4 in exchange naleli thole ngoba uyalidinga, liyijezi inkomo engajwayelekile. uSipho wakuvuma lokho, wabona ukuthi usezoba ney'nkomo eziwu-4. Lokho kubuya kuyinqubekela phambili. Nakanjalo uSipho ke wahamba ekhaya kubo, wakha isibaya, wafaka iy'nkomo zakhe. Bethi mayiqeda ukulusela umlungu wakhe futhi ephinde eyolusa nezakhe iy'nkomo. Kuhamba isikhathi kwangena iproject kagesi endaweni. Omunye umlungu owayebizwa ngokuthiwa uChris Stenberg. Lo mlungu lona wayethanda inkomo eyodwa ey'nkomeni zikaSipho ngoba yayihlukile futhi imhlophe inebala elibomvu la ngemuva. Ukwakhuluma noSipho ukuthi akamdayisele yona le nkomo, kodwa uSipho wanqaba wathi nje lezi iy'nkomo nazezakhe futhi usafuna ukuphemba ezebe nomhlambi omkhulu wey'nkomo. Lo mlungu waqhubeka emncenga wathi uzomnika imali engango-200,000 if evuma nale nkomo. uSipho wakhuluma nabantu abambalwa ukuthi bona babona kanjani ngoba iningi lemali. Ukwavuma uSipho wawuthatha lo 200,000 futhi wenza izinto ey'ningi ngoba waze wavula ngisho isitolo wathenga iy'nkomo eziwu-10. iy'nkomo zakhe zavele zanda njengoba beyiqhubeka zalana. Wavele wayeka kumlungu wakhe wafocus esitolo nokulusa ezakhe iy'nkomo. Njengoba nje kuqhubeka isikhathi uSipho impilo yakhe ike yashintsha, waze wathatha ngisho umfazi, wabona ukuthi impilo yakhe iyaphambili njengamanje. Ukwabona ukuthi izinto ey'ningi useyakwazi ukuzenzela, waze wavula ngisho ibhushe Friday lapho khona wayedayisa inyama kanye namasi. Impilo yakhe ibisesimnandi njengoba nje iqhubeka iminyaka. Kodwa uke wanothisa ukuthi iminyaka iyasondela njengamanje njengoba bese sekukhala lezi zinja njalo emadlebeni akhe okukhombisayo ukuthi sekuwunyaka wokugcina manje lo awuphilayo. Lento imphatha kabi ngoba akayimiseli ukufa futhi kusemnandi njengoba enjoy impilo yakhe ewubuka nomhlambi wakhe wey'nkomo kwakuyinto owayeyifisa. uSipho usenkingeni njengamanje, ucela usizo ukuthi engenze njani njengoba iminyaka yakhe isimsongela. Ucela noma ngabe ubani ongakwazi ukuthi em-advise ngalokhu noma okwawabhekana nale nkinga njengoba nje wayibuka le documentary wayesitholile isixwayiso sokuthi lento ungayipractice ngoba ingeyangempela. Ucela noma ngabe ubani ongam-advise ngendlela ekahle ukuthi engaphuma kanjani kulento noma inyanga mawukuthi kuyenzeka. Ngiyacela kuma-comment ukuthi nim-advise ukuthi engenza kanjani ukuze iphume kulento njengoba nje ifana nesithwalo saphesheya. Ngiyacela niqhubeke ni-like, ni-subscribe, niphinde futhi ni-comment, ni-share. Ngiyabonga.